Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngani nanesikhathi esoba naso sinani la phakathi kwekhaya. Ngicela ukudedela ubaba umfundisi uMdungu asikhuleke. Okay, ngkhona. Masikhuleke. Baba wethu ongcwele onguyise wenkosi yethu Jesu, siphambi kwakho phakathi kwaleli khaya naphambi kwabantwana bakho, la sizoveza khona uthando lwakho, la sizoveza khona baba wethu ongcwele ukunakekela kwakho, la sizoveza isandla sakho baba wethu olungileyo esinabantwana bakho ngezikhathi zonke. Siyathandaza baba egameni lika Jesu ukuthi ubusise lezi zipho eyivelwa othandweni lwabantwana bakho benikela baba wethu ngothando kwabomndeni baba wethu ongcwele kwaleli khaya. Sicela ke Nkosi yethu ukuthi uyibusise, ukuthi nalabo abazothi bayisebenzise ubabusise nabo, kuthi nxa baba wethu sibabusisile bese indumiso yonke iza kuwe, ngoba ingeyakho uNkulunkulu ongcwele kakhulu. Wena ufanele udumo, ufanele ukubongwa, ngoba baba wethu ongcwele kakhulu senzile ngomfanekiso wakho, wasibeka ezweni baba wethu ongcwele, wasusinika umyalo wathi njengoba ubabe ngithandile nani nithanda nani. Siveza loyo umlayo ke uNkulunkulu ongcwele kakhulu wokuthandana singabantwana bakho. Egameni ke lika Jesu siyakunxusa kakhulu ukuthi uNkulunkulu ongcwele kakhulu konke sikwenzayo nesizawuthi baba wethu ongcwele siqhubeke sikusho sikwenze kube isibusiso egameni lika Jesu. Amen. Siyabonga kakhulu bazalwane. Singena la njengebandla lase Anglican, ibandla lase Sheshi, umbutho wamadodana ongaphansi kwalo ibandla lase Sheshi lo ovakashele la ekhaya namhlanje. Sihamba nomholi. Ngicela ukuthula ke manje upresident walombutho ubaba umfundisi uKhomo ukuthi kube namazwi awabekayo emva kwakhe ke sodethe usihlalo wale region asinabisele ukuthi size ngani. Na ne ne na ne ne na na ne ne na ne ne na ne ne na ne ne.
uKristu uyinkosi uyabusa uKristu uyinkosi uyaphila angithathe leli thuba lokuba ngibingelele bonke ubuholi bamadodana kweDiocese of Natal ngaphansi kwebandla laseshesh njengoba sila siyabingelela phakathi kwekhaya kwi-Adore Helping Center siyathokoza ukuba sibe kanye nani namhlanje angizosho ke okuningi kodwa engifisa ukusho ukuthi ukungena kwethu phakathi kwaleli khaya noma thina ningasikhohlwa futhi ningarecognize nobuso bethu ukuthi sike safika niyobe nenze kahle menenze njalo kodwa uma nikhohlwa uNkulunkulu kobe anenzanga kahle ngoba njengoba sila nalezi zipho esiphethe akusiwo amandla ethu akusikho nokuhlakanipha kwethu kodwa siye salalela umyalelo osunikwa uNkulunkulu ukuthi siphumele ezweni ilona vangeli uNkulunkulu asiphathise lona lokuthi silule izandla silulele kubantu esikwazi ukuthi silulele kubona uJesu ngaphambi kokuba anyukeke uke athi omunye umbhali washiya izandla zakhe washiya nezinyawo zakhe kithina ukuze thina sikwazi ukuthi sifinyelele kubantu siyakhumbula ke uJesu ukuthi ngaso sonke isikhathi wayethi mehamba phambi kwabantu mayise ehlangana nesixuku abe nesihe nesixuku mase kuba khona akwenzayo nathi ke sizokwenza lokhu phakathi kwaleli khaya ukuthi sizolula isandla siveze uNkulunkulu lamadodana ke ala awaseNatal inhlangano yamadoda kusuka la kuze kuyoshaya eNewcastle iwona ke wonke ala athe namhlanje ayathokoza ukuthi abe khona phakathi kwaleli khaya kwangathi ke ubukhona bethu ningambona uNkulunkulu nibuzwe ubukhona bakhe nibone nothando lakhe amen Baba siyakubonga ngothando lwakho
Angithathe leli thuba bazalwane ngibingelele ubuholi bonke bedawusisi. Regional level, parish level. Amadodana wonke khona. Ngibingelele umndeni wonke esufica la ekhaya egameni lenkosi yethu Jesu Kristu inkosi. Uyabusa. Siyambonga uNkulunkulu bazalwane osinikeza leli thuba lokuthi ibingxenye yale nkonzo. Kufinyelele ezindlebeni zethu. Mhlawumbe ukuqala nje bazalwane ukwakhe isithombe ngokuphuthuma. Bekuyinkonzo ebesihlelile ukuthi siziyofika ngala emzimkhulwana silethe inkonzo kwase kuba nesidingo sokuthi sikhona isidingo kule ndawo emphakathini owakhele ibandla esikhonza kanye nalo ngoba abazalwana abaqoka njengathi mumfice eNewcastle uyafana nami mangimfice emzimkhulwana uyafana nami izidingo sakhe nomphakathi akuso uma esibeka etafuleni kimi kumele ngisisukumele ngoba nami kuyoba ngelinye ilanga ngibe ingxenye mhlambe yokuhlala emzimkhulwane kodwa uma madodana asemzimkhulwane enze kahle nami ngiyabaleka njengabantu abenze kahle kodwa hayi kini uNkulunkulu ngoba akukona ukujabulisa thina abazalwane akukona ukujabulisa nina kodwa ukujabulisa uNkulunkulu ngomsebenzi awubekile empilweni zethu ngani singumbutho ke wamadodana umfundisi waleli bandla ngicabanga ukuthi kwafika insukwini ubaba uKhumalo uyena oke walihambela le ndawo wasibona isidingo senu ukuthi kukhona enikudingayo wase yasithumelela ukuthi njengoba siyi region yase Durban South kanye nobuholi bonke bedawusisi namadodana onke aqhamuka kwidawusisi yonke base beba nesicelo sokuthi ake sibuke izidingo esingakwazi ukuhlangabezana nazo ukuthi silekelele ukuqhubeka kwempilo yala ekhaya singumbutho ke asithathelanga kancane lokho siyazazi izidingo nako konke enikufisayo noma singafinyelela kukho konke kodwa lokhu esikulethile njengamanje ilokhu amandla esikwazi ukuthi masilekeleleka kubantu kucelwa kuthengwa kwase kuba ilokhu enikubona kukhona phambi kwenu mhlawumbe kusho njengamanje sizothula la ekhaya iziphontshi zokulala ezu35 ingubo zokulala ezu35 amashidi ombhede ama king cover akhona awu 87 amashidi ombhede awu 32 ama pillowcase awu 100 kanye awe queen nawe king 100 ukona uNkulunkulu akubekile empilweni zethu bazalwane lokho ukuthi sizolekelela sizokulela ibanga singashaya amakhwelo maba begize no baba makhwela kungagcini lapho kunesifiso sokuthi uqhubeke lo msebenzi esuqalile owawuqala uNkulunkulu umsebenzi unamandla ukufeza ngosuku olufanelekile olizayo kunomsebenzi esifisa ukubuka la ekhaya ngokulekelelwa ibandla ngoba ezinye izinto asifisi ukuthi zenziwe yithi noma inzuzo iza kuthina kodwa udumo lonke silisa kuNkulunkulu noma kungeza ngathi ngoba uNkulunkulu akakwazi ukuyikhonza esezulwini ubeke thina ngicela ukudedela baba umgobhozi mhlambe asinikeze nje iclarity kancane ukuthi emva kwaloko singalindelana ngicela bazalwane ngenxa isikhathi baba umgobhozi uKristu inkosi Uyabusa. kusho ukuthi kukhona engiba approachile abazofika einsukwini bezoyibona indawo babona ukuthi izini ezishodayo la kulomuzi bazothathela lapho ukuthi yini ekufanele baxhase ngayo basize ngayo kodwa ngesikhathi sokuza sizofona sihlalo siyabonga Siyabonga kakhulu mhlambe ngaphambi ukuthi sikhuleke bazalana sinike umama ngiyacabanga ukuthena ozomela abekhaya sifikele kulo asipha amazwi athile khona so emkhulekela Ngiyabonga ukuthola leli thuba umama okhulumayo la umama uMpofu okuyena owaqala le ndawo iAdo Helping Center endaweni yaseSingolweni
Ngiyanamukela, ngiyabonga. Angazi ngiswela imlomo yokubonga. Ukuyicabanga kwami le ndawo bengumhlengikazi eMachisini. Ngabona ukuthi abogogo bendawo yethu bayadinga ukunakekelwa. Yangisiza ke inkosi ngithema ngithatha umhlala phansi ngayithola le ndawo yayingenjena njengoba niyibona. Kwakuyindawo yayihlala amaphara le. Ngayiqala phansi kukhona abafana esayiqala nabo wakashange wakanciki wakancama nabo sisi ababili wakankonyeni nowakazangwa bayicenta abalungisa abapenda benza konke. Saqala ke ukubika indawo ukuthi sicela ukuthi sibeke bogogo uyavumeleka nasemakhosini kwakhona izindlela engadlula kuzo eziningi kwabhalwa naphansi amaloya yonke leyo nto ukuthi yonke into ize ilunge. Ugogo nje saqala ngayo kumfaka la wayevele efolweni ukhona namanje umama umnyando ebesimlindile khona manje uvela kwaZulu endaweni engazi igama layo kodwa kwaZulu simlindile uyeza lo baba. So baningi nje babuya izindawo ezihlukene abanye babuya komzinto abantu abaningi la abakude. So ngiyabonga kakhulu lokho engikubona phambi kwamehlo ami angazi ukuthi ngithini anginamlomo bengingazi. Ngiyabonga kumfundisi nabantu bakhe bebeza nabo la ngoba wangibuza ngathi uyadlala ngavuma ngathi mfundisi uyabona izinto esizidingayo wayesengitshela ke ukuthi kwenzekile emakhethwa yakhetheka nale ndawo yami. Ngiyabonga nakuba kumqadi ngokwenzalo ngiyinzalo yalana kodwa isikhathi esiningi ngisihlale eGoli. Ngibuyile ngoba sengibona ukuthi ngikhulile nabantwana sebekhulile. Yiko ke ngisebenzela abogogo bendawo yangakithi. No siyabonga kakhulu bazalwane, siyabonga kakhulu. Imzuzu emibili nje bazalwane sikhuleka sonke. Kunogogo abakhona la abaningi abangaphakathi. Abanye ke siyazi ukuthi mase sibadala siba nezifo esihamba nazo angithi. Sizokhuleka nje u2 minutes masiqeda sicela uba umfundisi uZonde asenzele ke isibusiso. Kodwa nje u2 minutes sikhuleka sonke. Ukhuleke la ukhona ungabusanyakazi. Ukhuleke nje la ukhona 2 minutes bese okay. Ngesikhathi siqhubeka sikhuleka abefundisi bazobe besibusisela lezi izimpahla ezikhona. Ngicela sonke nje sikhuleke kanye bazalwane siyabonga.